Apele kodwa ngeke ngize ngivele. manje sokhuluma kanjani ungavelile? Hayi no, ngikho right ukuvela. Nawe ukhona endlela. Ngisendlini. Manje pho yini eyenza ungaveli? Unoba lapho wenza ukuthi ungazakwazi ukuvela. Angikho esimeni sokuvela. Isimo esinjani mashezi sendoda? Ngoba sengonile usekho esimeni sokuvela. Angithanda abantu bangibone nginje. Kwake kwaba yinini mashezi la wena owake wangaba bikho khona esimeni sokuvela? Ngoba sekuthiwa sengifebile. Sengisho ukuthi angifuni ngibone nginje, angikho esimeni sokuvela nge-TV. Kusho ukuthi awakabi ready ukuthi sixoxe. Oh, hayi ngiyakuzwa. Ngiyakubuza. Andini manje sengilisa mama. Kuphi la ngilo khona? Yebo. Kuphi la bengilo khona? Cha uthini manje ngoba phela ngiyabuza mina ukuthi awukakabi ready ukuthi singakhuluma mama. Bengingeke ngingangeni. Angithi yabo kube bengafuni ukukhuluma ngaba ngingenanga kulayo. Kodwa sikhuluma kanjani singabonani mashezi phethe ngithi yazi ukuthi ungcono uma ngibuka emehlweni khona uzongibona noma ngicabanga. Uvali, ugesi awukho lana ngeke ngikwazi ukuvela. Ngida sibe sixoxe. Hayi ke ngiyakuzwa. Kodwa ngicela ungixolele la khona wehlisa umoya. Into engingayithandi ngawe ukuthi uphakamise inhliziyo uthi uma usuthola bethu ukuthi inhliziyo uyiphakamisela obala uthola ukuthi usuyiphakamise ngelanti usuze mhlawumbe waze waphakanyelwa umoya mhlawumbe. Nakho-ke azi lokho nje kodwa. Mama wena siyazana phela. Nangelilodwa Into engiziveza kuwena iyodwa yazi yini? Ngikuthanda uma ukulesi simo kusona. Ngikuthanda. andikhululeka ngi-right. Okubuhlungu futhi okwenza ukuthi ngingathandi ukulesi simo kusona ukuthi kube yimina okwenza ukuthi ube kulesi simo kusona. But nakhona ungayikhona ukuthi iqiniso. Amanga futhi enginesiqiniseko sokuthi nawe usuhambe wahamba wakuthola ukuthi amanga njengoba usungena nje manje kulo live usuthambisa inhliziyo ngoba usuyabona ukuthi uthathe ngamawala. Kanti ayilutho anginjalo. Umuntu onginikeza isithombe uphinde wangisendela esinye but ngo-V1. Hayi zikhona into ngicabanga ukuthi isihloko sesibili leso amashezi engiyosikhuluma nawe sesixolelene ukuthi isithombe usitholephi obekuthumelela sona ube naziphi inhloso. Into eyenza ukuthi ngingafuni ukuthi lezi zihloko ngiyimixe ingenxa yokuthi kuzoba sengazi ukuthi mina angiliboni iphutha kulento yabo. Kodwa siyothi sesiqedile ukukhuluma ngakucacisela futhi ukuthi bekwenzakalani bese ngubuyela kulento ukuthi isithombe usitholephi. Akusona futhi esokugcina leso. Ziningi Aziningi ngiyazi. Angithumelele ngisho nami engitshela ukuthi uzokuthumelela zona. Yezwa yini? Kodwa nanokuthi indlela engihlonipha ngayo ngisikhophile lesa sithombe. Kube mhlawumbe bengihlose ukuhlambalaza nani. Lesithombe engisiphostile ngisikhophile. Lesokuqala leso ungiqhathe ngaso. Kodwa mama yini edala ukuthi indaba zethu manje wena usiveza la ebantwini ungakakhulu. Bengisaveza leyo ukuthi ngisikhophile isithombe uyakuzwa lokho. Vona Yini engavelile lapha kulesi sithombe? Lesi sithombe engineglasi engebeza ukuthi umlenze. Ngisiphoste sesiphelele. Cha sithumelekile phela sibona. Yazi ukuthi ngoba uhleka nje mama uhleka ngoba uyazi ukuthi ayikho yonke lento. Ngingasithumela phela. Kimi mashezi thumelekimi isithombe. Yabo kuyimanje izitha zethu baby yihappy zisitshela ukuthi nakhona zithi tete ngento ozothi wena futhi usubuya lapho usumayoyana Ngeke ngize ngibuyeke. Olisa ngithathe ngamawala sengitholile ukuthi in Kanti incese-ke Vundla this time no.
I'm not gonna do that. Hayi I just remember the other day ngikubuza nami ukuthi indaba wena mangabe uzwe inkinga nami ungaqali kimi cha nami ngiyaye ngivuke ngi-South Africa seyisha ngivuke ngivuselisha ngixolise ka-5 million ngisho iy'nduna zesigodi suke zingixolisela ngoba nakho sengithinte kabi umntwana uMavonzi. So nami ngenza into efanayo yabo. Ngibona ukuthi uma ngikhuluma nawe kuzoba nenkinga nanokuthi-ke leyo ukuthi uma ngabe kuwena owonile kumele ngixolise kumele mina ngivuke ekuseni nje ngithi hhayi ngiyakuxolela hayi dilitha leyo nto Mashezi kanjani njani no angizukwenza lokho uma ngabe nje uyilokhuzana lesi sibonelo bowukhuluma ngaso apha enkemini or I don't know but ngeke ngahlangana nenkulumo enjalo ufuna umuntu azi ukuthi as much as nina lento yokuthi mina ngindoda mina njani kugcineni wehle nje kanye nje empilweni yakho ubonke uzovana bayangifundela ngixolele indoda injalo kwanja ikho Lawrence masinqumkhokho usuqedile mina ungakhuluma yona awukaqedi hayi angakaqedi hayi qedela-ke dalise ngikhuluma emva yebo mangisasho kuleyo ukuthi mina mhlambe mina unyuye ngaba ukho kusasa kuthiwe mina obegaqa umlenze emfanele ngabe uyithi ma uzoba next week wemama ukho kusasa wemama ngisabela uyangisola yini ngokuthi uma kukhona into engingayiboni kahle iphutho lenzile mhlambe ngiqonde ezinye zendlela zokuthi ngokuzayo ngingakuqondi uma kunephutho lenzile ngoba awungiqonde Mwelase ngifuna ubuyise inkulumo yakho awungiqonde uqondela i-South Africa awungiqondi cha ngabe nginephutha ngokuthi uyangiqonda yikho nawe usazoqala ungiqonde njalo nawe usuqondela i-South Africa mama nawe usuthi lokho ngikwenzayo nawe awenze njengami-ke bese zikhala kubonakala because two can play that game. Ayangazi-ke kuwena kodwa bengifuna nje ube naso isithombe sokuthi ezinye izinto zayisuke ingakuphoqi nawe ukuthi uyibeke eSouth Africa. Uyajabula nje wemama njengoba kukhona abesifazane abangithuka kanje la ku-social media ukuthi ibambe ngakho yilokho okufisayo. Ngcono wena uthuka abesifazane mina ngangithuka ibo bonke. Ungcono wena for weeks man. When I switch today, yeah, today. And awufuna umbili angizwa umbili uyawufuna hayi cha lutho ngiyabonga. Ufunani yamdala? Hayi mina Mashezi ngicela ukusho mama. Mhla ngonile darling. Mhla ngifebile ngalendlela ekuthiwa mhla ngikuphoxile emphakathini. Ngingasebenzisanga labafana abakushelayo abathi ngoba bayakushela abaphatheka kabi mhla bengakutholi. Bakutshela futhi emveni wokuthi usungiqomile ukuthi uMavundla udlala kancane afuna ngabe wathathwa yimina. Babasaqhuba umona wabo bahlangane nami nezihlobo zabo bangishuthe bese bekuthumelela izithombe. Mina mama namanje mina ngiyakutshela ukuthi wena uyazi ukuthi kwenzakalani la but because futhi kudala wawufuna ukuthi ungithole ngisecaleni bese ungena kulona Njalo njengamanje wena Bhungu uhlangene nezitha zothando lwethu ngizicelela phansi igama lami. mina wevundla ngikwazi njalo ngoba wena ufuna uhlezi umsula akekho umuntu oclean nje impilo yakhe yonke akekho umuntu ongalenzi iphutha cha kodwa wena ke ngoba uhlala right indaba ezinhle. Angithi uyazi wemama ukuthi abantu abalande manje abakhomenta la abazi ukuthi ngikhuluma ngani angithi njengamanje mina ngivela njengomuntu oyidefendayo oyileli kodwa wena uyala ungakwazi ukusho la kubantu ukuthi isithombe sithathe 2 mana ncane ungakwazi ukusho ukuthi isithombe usithathe phi 2 umlando wakho nalomuntu othumela isithombe uthini ungakwazi ukuyenza lona 3 mase ungitshela ukuthi ubeqwashisa ungakwazi ukusho proud la ku social media lona
Ngithi mina ngizosuke ngiphoste lesi sithombe esiphelele ukuze bebone abantu ukuthi akungoba ngifuna ukubuka ngawo. Angithi kuyabona ukuthi inhloso yini. Uma ungihlohla kulungile wenzela iqiniso. Hayi, lo mama ngicela ukuthi mfethu ngixolise yabo ngoba njengoba silapha phambi kwabantu mina wonke ku-social media kungiveza njengomuntu orona. Mhlawumbe uqinisile ukuthi hhayi asikhulume ngasese kodwa la phambi kwabantu Mashezi kaNdaba kaSigananda Phambi kwabantu uthini? ngithi njengoba silapha phambi kwabantu ngicela ukuxolisa. Awuxolise eceleni uxolisa phambi kwabantu. Ndlela ukuthi uma wangilinda mhlawumbe ngiqede. Khuluma-ke usho masiqedile. Phela bheke ukuthi sengonile akusho ukuthi ungabisangihlonipha mama. Hayi ngaxolisa ngakuhlonipha bona. Awulazi sengidayisa-ke manje. Hayi njengamanje sengiphila ngazi ukuthi nje manje ayiphethe. Indaba yami sengumfana-ke manje semayohana-ke ngecala lakhona lentombazane engazi ngithi yakwaba isibongo. Mina ngiyayazi ukuthi yakwabani nokuthi Yakwabani mama ungisize mhlawumbe nami ngikutholele yona sikwazi ukuthi intombazane ixolise ngokuthi ingabe lihleleni ngalomshutho oshuthiwe. futhi ngifuna uma usuxolisa kuyona nomuntu ayazi okuxolisisa. Ngifuna lokho nje. Noma vele iyeke athi ayigane wena niganane beyithemba lakho nonyuka nakho. Wena bese usona khona mama. Bese ngibheka lapha ey'shebini zami. Vele-ke lezi ezikuthumelela. Lezi ezikuthumelela. Nami kusasa webhuku ngizophosta isithombe salenja ekuthumelele lesi sithombe. Bese ngiphosta esiphelele ngiphoste nesinye-ke sesibili. Futhi ngizoyiphosta zonke kusasa posta wena. Ngenzani lapho ngibonakala mhlampe ngilele nentombazane noma siyaqabulana. Posta wena. Awuphosta mphostoli. Vele ngiveze ngisho nama-screenshot alomfana oshuthe lento lokhu ezenza umngani wami nomngani wakho kanti uyakufuna uyangiyuza nawe uyangiyuza. Ngithi posta mphostoli alibhuphi. Ngokukhumbula kodwa maphela. Hayi cha mina ngiyakubonga. Futhi-ke vele ngumpostoli sisi. Hayi mina ngiyakubonga nje. Engiyithola ngawo ngiyazi ukuthi usuxolile. Into eyenza ukuthi ungafuni ukuvela la uyazi ukuthi abantu bazokubona usimayila. Lalela oyivundla yazi khona into owangilokhoza yona. Yabo leyo ukuthi kanti uthi kimi Mashezi asiyeke wancengwa yiSouth Africa yonke ngisho eNamibia bayizwile leyo ndaba washo ukhuzana eyibongela. Wancengwa umhlaba wonke gulukuqo wonke amaholidi kwathiwa Mashezi ngangivuka ngama-calls mina ngathi ngidayisa ngenosongo ngo-1 ngiyafonela kuthiwa hamba uxolisa vuka bengivusa umama ngithi-ke mina Vundla ukaxolisi Ufisa sengathi ngabe abangincenga ngani wemama. yazi mina wawuqinisile uma uthi asiyeke mangibheka. Ufuna siyeke wena gogo. Ngiyasola uzawuqinisile. Ngoba inhliziyo ibuhlungu nje kanje njengoba ngisolakala ngathi ngijithile. Ibuhlungu izwa yini mpomo ungazangithanda. Ayibuhlungu ukuba yazi. Ukwangibona lately. Ngizosuke ngize manje lapho ngiyosiyakho. Ukwangibona lately. Ufakele nesiketo osifakele webhebe ngoba sesixabenza ufakele iziketo ezifinqele eziveza amadoda. Ngisifake nje ngenzela ukuthi abantu bethande isithombe. Awusalawuleki. Angazi la ekulawuleni wevundla. Ungijwayeza nezitha zakho. Phela uyabona bakhuluma ngomuntu okwazi ukuncengwa uwe phela. Yabona isikole sakho ngijabuka ukuthi sengiyaphasa nje esikoleni wangifundisa sona. Webhebe. Izandla thisha omkhulu. Njengoba nawe wawuncengelwa yi-ladies house yonke. Ngizodelela iSouth Africa mina exolise ngeke mina. Hawu-ke shuthi-ke uyogana ngigana. Ngane. Wena. Uzobona phela ngoFebruary ukuthi lento ebezivumelene ngayo ngangiyenzeni. Ngiyangibonisana nawe ngiza kini noFebruary. Angazi ukuthi mina ugogo phela uzwa ngami ugogo. Angiloboli ugogo mina. Hayi angazi kusho ukuthi uyobalobola kubadeleka ngokuphiwa inkomo. Wena ngokucabanga ukuthi ucabanga ukuthi ngikhuluma nogogo ngikhuluma nogogo ngikhuluma nabanikazi bomuzi. Uzongala fana wami uyofuna omunye ufike uthole uthitha ngempela-ke lowo yezo.
ungcono noJuda ngempela. uthola ukuthi lo wamlenze obuphe kwakhe ngempela ngempela wentombi-ke njengoba ungalela intombazane kobe kuyitulo nje lihleliwe leliya. Hamba ndlamlenze nabuye nagaxana maniqeda. Oh, akuyena yedwa engigaxane naye mntakwethu. Wena umazi wena bephenduka ehlala kahle hamba ndlamlenze. Uphenduka vele phela ngithi bengichaza isithombe but before that sibonene sahagana hayi Ndlamlenze. khona nezinye ngihagene nabanye njengoba nawe ubuye ulenge bafanele lapho Bigzulu. Ungenapho phela nayo inkinga la ikhona. Awume nje ume wedwa uthi ngila entabeni ngithi mina ngumfo kaMavunzi. Mama sesiyaphikisana nje. Cha uyangithusa nami ugcina umuntu ongaqaqulisana. Cha ngithusa wena ngani usunokungithathe ngendlela eAdam. Ngana Wena ngani. lo khona emlenze nje awusangazi. Sakafika usengixolele lo uzenze ngathi uqinisa ikhanda uyalibona iphutha lakhe ukuthi akasafuni ukuvuma. Iliphi iphutha lami njalo lami? Ngike ngaya mina Uthi ungijaje ngento engingahlangene nayo. ngike ngasho ukuthi mina kuneglasi yami ephansi kukhona engiyiphathela intombi. Uhlangene nesesheli sakho lesi sikweshela busululu. Ufunda mhlahla ngizosiposta isithombe. Hayi mama awume manje sewu-right. Hayi awukwazi ngoposta kodwa ngithi kuwe nama bethi Yabona molokuthi imini ngizolala ngesiphostini. ngizangithanda wela kusangithanda. Ngithandela ukuthini? Ukuthi ngakwenza umuntu wangenza umuntu webantwini. Ungibona nje ingakho ngathi bengayiculi leyo ngoma ngoba ngiyithanda. Soka yami sengiyabo avume mama wangenza wena shaya ngo-alt wangenza umuntu webantwini ashaye la. Awe angikaze ngigone mlenze mina nginapha. Yimini umuntu ofuna ngaba kanapha ngoba kuyasinda lwami la. Kodwa lava mina umlenze engiwaziyo nami nathi ndlamlenze engiyisebenzayo. Yabo Lapho sasimile-ke laphana emgaqweni ngathi sakwazi siqeda khona iholo lokuqala. wena ukuba kuya ngawe ngabe ngihlinela yonke intombazane engihlangana nayo ngeke ukubone lokho sisi. Tell you on driver first stop emarket. Bahake ungabisagaxa kumlenze manje bagone. Lapho ngibonile ngihebeza lapho ngithi awusuke La ngiyogona khona. Uyolala uduma. ugona bani uyafuna nanti ukugona. Oh yakwalase siyakuhalalisela yakuhalalisela sisi. Ayobagona mwelaso ngibona ukuthi unekhona lapha emlenzeni. Yena ngaze kugone mina bokuqala nongibona ngigonile. Hayi uhamba wedwa la usuyindlamlenze edlangalale nawo usuke uthi edlengelele. Akukona esidlangalaleni laphana. Inja bicuthe Mina nginey'thombe zakho ingakho ngithi edlangalaleni. Baby kodwa ngiyabonga ukuthi phambi kwabantu kuvela ukuthi siyaxolelana ngoba uyavela ukuthi uyathamba. Yuphi la kuvele khona ukuthi ngiyaxola? Uyathamba uyalibona iphutha lakho na. Uyazi ukuthi mhlawumbe wevona into ekudidayo leyo ukuthi angiwuphakamisile umoya ngale ndlela ongazi ngayo. Vele usukuphakamisa ngoba iqiniso kuyilona la ngeke uphakamisela into engekho sisi. Lalela sengenza iphisi nalokho. Uyazi ukuthi mina wena wangivulvaya ngaze nga-right ngayiyoyo ngagqoma ngabuya sengi-right. Yabona nje wethu usuredi-ke for ukuthi-ke ngixhawulise iy'nyanyeni zasekhaya ngufake esibayeni mntanami ngikubize ngowakwethu ngoba angaqedi. Hayi kahle Ngisho ukuthi ngafundiswa wena. Yabona leyo ukuthi mhlawumbe wangigcina kudala ukuthi ngizoshaya ibheki my-phone la ngiwe kuqatha-ke zithi angiyenzi lona kodwa ngimile kwelokuthi uma usufuna wena uqolisise ukubona iphutha hayi uyazi wena. Okwamanje uma ungakaliboni kumele uqolise mina wendlamlenze. Hayi andizi.
Madlala. Labo wakomkhulu. Ngilalela. Mina ngasemachubeni. Ngiyaxolisa mntawethu. Ngiyazisola ngikuphoxile phambi komphakathi ngezwe lonke libhekile. Ngakuhlekanisa nezitha zothando lwethu ezayikade zivele zithi kuyophela siyafana. Isithombe sivela njengamanje singiveza mina njengomuntu ongakucabangeli. Yize kuyisithombe esingelona iqiniso kodwa egameni lokuthi kuwena sivela ngokungazi ukuthi ngiyathandana nentombazana engingayazi ngisho igama layo. Angiyazi nje ukuthi yaphi, angiyazi nje ukuthi isebenza. Kodwa mntakwethu ngoba leyo nto ikuphathe kabi. Ngiyaxolisa dala. Uthini lapho mhlambe ekungixoleleni? Hey, angikuzwa. Ukhulumela phansi. Angikuzwa ukhulumela phansi. Bengibona ukuthi nalo February ufuna uhlehla. Hayi kuFebruary kuzohlehla. Lapho ngeke ngitshela. Useduze kakhulu. Hayi ngeke ngitshele wena kulokho-ke. Ngicela singayimix lento nokuxolisa kwami. Mashezi akekho umuntu osuke ejaha ukuxolela njengami uMasonini. Kwenzakalani ngawe? Kwenzakalani ngawe? Ngithi mina wevundla asihlehlise uFebruary. Ngiyayizwa inkulumo kodwa ake sithi kuma kuFebruary ngoba mhlambe kwakhona lokhu ukuthi ufuna ukuyekhaya ngoFebruary kuzodala iy'nkinga ake sithi ukumisa. Hayi kahle siyabanda lesi sicelo sakho. Hayi kanti isicelo nje sake senzeka before sasibanda nakhona. Hayi sasingabandi lapha wawufebile lapha. Ikuphi la ngangivele emashidini ngilele nomfana. Umomotheke umnika isiphongo eqabula inja leya. Ngithi mina nginey'thombe ey'godliwe lana. Ngiqabula. Mayiphunyuka lezo ndaboso la mina. Ngiqabulani? Ngithi mayiphunyuka lezo ndaboso la mina. Hayi ngicela usiposte-ke la ngiqabula khona sisi. Okay, alright. Uposte nala ngisemashidini khona nentombazana. Alright. Kodwa ngicela uqala ungibonise isithombe before usiposte. Ngeke ngikwazi. Ngoba yini? Angifuni ngizosiphola ngithi wena wenza ngalutho. Ngizosuke ngiquleke. Enza ukubonayo. Ngoba nabanye mase befuna ukuxolela bayaquleka. Ngiyaquleka. Kodwa uFebruary awuhlehli. La sayuvala manje ngoba usaqhubeka nokujabulisa igenge efisa vele. Uwabonela ama-fake account la ase-create-iwe la ngibizwa khona ngenza kuthi kuba umashudula nje manje ngaba umashudula kusho hey mama hey I'm sorry to say this but yes mhlambe babeka kabi or ba-create ama-fake account but iqiniso yazi. Ngijwayezisa kodwa namantombazane mama. Njengoba wangijwayezisa nabafana bamantombazane nje. Angibuke nje manje indlela engikhuluma soft ngayo nawe. Uke wabona la mantombazane ukuthi akhuluma kanjani nami? Njengoba nami ngisoft nje. But uyayibona lezi ngane ongifaka kuzona ukuthi zingijwayela kanjani? Uyakhumbula nami ungifaka? Asiqabulane manje baby khona izobhoceka lezi ngane sibuyelane mntakwethu. Ngangifisa nami before kwakunjalo. Ngaxola nje. Emva kwesikhathi esingakanani? Oh, kwaba isikhathi esingakanani? I think it was 3 weeks. 3 weeks. Yeah. Kade lesingaki-ke nje mina ngibonakale nesithombe. Uma ku-day 1. Hayi kahle sisi. Angiyakutshela. Kahle dadewethu. Kodwa-ke lilonke wevundla ngoba sengizolala ngiyasebenza kusasa. Bengithi mina ake siwumise uFebruary. Usebenza phi mama kusasa? Sebenza eBhulu. London. Uphathele imbali. Hayi kanti khululekile okwathiwa ngiyeke nje ngiyayibonga. Ngithambisise. Uphathe isokoleni. Mhlawumbe ungangiphathela wona. Usawuthanda isokoleni. Kakhulu. Oh, ngakuyeka izinto awuthanda. Yebo. Yungeke Siyabonga. Ngiyakuthanda. Ngiyakuzwa ake siwulinde kodwa uFebruary. Baby, unixabene kusho ukuthi awusangithandi mhlawumbe.
Kanti niphumelele ngokuthini nalo mfana okuthumelele lesithombe wegogo ngoba sengazuthi ngizoze ngishintshe manje ngendlela engayikho right. Ayangazi Vundla kambe usungashintsha. Mama, nivumelene ngokuthini nalo mfana wampungose? Kanti imuphi lo mfana esivumelene ngaye? Wampungose. Ngizosuke ngisho la mina. Hayi noma ungasho angazi mhlawumbe sikhuluma iy'nkulumo ey'ngafani noma sinolwazi oluhlukene. Ngiyakwazi ukuthi isithombe usithole kubani gogo. Hayi angazi wevundla ngiyakuzwa. Angithi besinaye lapha kwamaqumbi. Yena yedwa. Wathi yena yedwa. Sengisho ukuthi beninobabili amaqumbi nentombazane. Ngimile phela mina naye afterwards wangibonisa iy'thombe kanti uzoyithumela kuwinja. Hayi mina ngiyithathanga kuyena. Hayi kuleyo message la engizoyiposta ku-Facebook ekhombisa ukuthi uyena uthi noma ungaphika wena wakhona ukuthi uphike into yena aseyivumile leyo nto iyakugaqelisa. Hayi ngizwa ngawe Vundla usungaphosi. Umuntu lokhu ube right noma la ubhizi ungijwayelisa nezesheli zakho wena. Niyazana kanti ubuhamba ne-shift sami. Asazani yini ngoba wena uyazi ukuthi siyazana. Angithi akushela lesi sesheli. Manje le ndaba isingesesheli ayisekho ngondamlenze. Wena ufuna ukuthi uye lapho phela ngoba njengamanje ngiyabona ukuthi isingesesheli sakho still unenamba yaso wena. Ngiyakhuluma ngasese kusho ukuthi inkulumo yenu iyaqhubeka nje kuze kuphela nisendelana khona iy'thombe zento engingayenzanga. Silapho manje. Hayi kahle ngeke ngisaxolisa-ke futhi angisafuni-ke futhi. Okay. Hayi angisafuni-ke hamba uyotshela isesheli sakho lesi enihlangene ngaso nami usitshele ukuthi asikuthumelele zonke lezi zinto ngiy'fake la ku-social media futhi ngoba futhi vele phela inhloso yakho wena manje iyodwa ukuthi mina ungijwayezise nezesheli kwakhona ukuthi usaqhubeka nokukhuluma nalo mfana leyo nto iyodwa nje mina ngiyazi ukuthi isho ukuthini. Hayi ngiyezwa Vundla. Angiyezwa-ke sengiqedile futhi ikhulumo wemama cela ungiyeke ngizobuye ngikufonele. Yebo. Bye. All right, good. Bye. Yeah.